Mbukeli, ngikubingelele kuzo zonke iy'ndawo lapho khona kufinyela khona lolo hlelo. Igama lami ngingusithembiso, ngikwaNdlozi. Ngicela amaqala ukuvakashela i-channel yocova subscribe. Kanti uma ukuthi usubuye kwesibili ngikubingelele futhi ngingamukela ohlelweni. Uyembukela ingane neminyaka emihlanu obudala esesithombeni. Ishaye kabi ngubaba wayo ehlangene nentombi yakhe, okuyi-step mother endaweni yakaViya eMlazi, eningizimu yeTheku, esifundazweni saKwaZulu-Natali. Ngokusho kombiko ukuthi bayishayela ukuthi iyakhala ifuna unina wayo, njengoba bevakashela uyise ngale mpelasonto. Umthombo ozoyingane ikhala uthi bayishaya ubusuku bonke, base bayihambisa ngakusasa emtholampilo. Nokuthe uma bephoswa ngemibuzo kuthiwa yindaba ingane ibe nje, bavika ngokuthi iwile. Kanti wembukela ayikho ingane engaweqede ibe nje. Lesigebengu zombili, uyise wengane wangempela nomkipiti naye baboshiwe. Mbukeli, udaba lobuhlungu kakhulu lolu. Ngizocela ubeke uvo lakho kwi-comment section mayelana nalolu daba. Ngizokubamba kwenye video yami elandelayo sengiphuma kanje. Usale kahle.